lapha khona uJesu ebethele esiphambanweni wayekade eshayeliwe kanzima elimele. Haleluya. Ukushaya kwakhe uJesu wayengabhekeki engabukeki seyisenegazi leli semzibeni wakhe selizelazeloma engabukeki ngendlela eshaya ngayo. Kodwa kukhona babemile eduze kwesiphambano umama wakhe nomfundi amthandayo. Babemi lapha bebukela ukuthi kaze siphetho uyobayini. Haleluya. Mama bebuka kwenzeka konke okwenzeka. Bona manje kukhona enguthandayo ngoJesu ukuthi akakaza bemtekenteke mhlawumbe mawubuka isikhathi ayebethele ngaso kuze hlale isikhathi la khona efa khona. Akukho la khona kuthiwa hayi kwasekusela umndondo kodwa wayelokhu estrong uJesu. Amen. Wayelokhu nje semile lokhu esho amazwi awashoyo aze abayisikhombisa esesiphambanweni esebethele uJesu ubuhlungu ayebuza uJesu babe ungabekezeleleki akekho ayebekezela lokhu ubuhlungu ayengabubezela lokhu ubuhlungu kodwa uJesu wama esiphambanweni yize kunjalo wayebheka mayesethi uyabuka laphaya uyabuka nangu mama nangu indodana nangu umfundi amthandayo bamile eduze kwakhe banayo. Haleluya. Isikhathi esiningi makuvelelwa inkinga nama khona sekufanele ngabe kuvelelwa inkinga bayabaleka abangani bayabaleka abantu abange bethanda leso sikhathi leso se-right bathele bame lapha endlini bangaveli abanye abafundi babengekho la ngoba babesaba kodwa bona babakhona babanaye kwaze wasekugcineni. Haleluya. Bama bambuka noJesu wababuka. Haleluya. Wathi nayebuka wathi mame bheka indodana wathi mfundi bheka umama. Lapha khona uJesu wayesedlulisela uthando ayenalo naye ngabo. Haleluya. Kodwa uthando abanalo futhi nabo bembuka bekhulisa uba nami angidlulisele kubo mame bheka umama indodana bheka umama. Haleluya. Sikhona la singabantwana bakaNkulunkulu lathi uthando kufanele siliveze. Uthando uJesu asinikeza lona masilithatheni silidlulisele kwabanye abazalwane. Haleluya. Uzothola umunye umuntu hayi akashongo kumina ngoba ngusisi akashongo mina njengoba kuwubaba. Haleluya. Bayithi mame nomama aqalanga ngoba umama kodwa aqala bayintombazane wakhula zoba umama. Haleluya. Mayithi indodana nendodana isazokhulule ubaba okusho ukuthi kusho kithi thina sonke sila. Haleluya. Singabantwana bakaNkulunkulu uthando uJesu alidlulisayo nathi asithandaneni. Haleluya. Thanda umzalwane wakho, thanda umuntu oseduze nawe, thanda umncane, thanda omdala. Haleluya. Uma singabantwana bakaNkulunkulu sifundisiwe ekufanele siveze izithelo zothando sithandaneni. Haleluya. Sibambaneni kuzo zonke inkinga ngoba umuntu esenkingeni ungamdedeni umbukele ukuthi hayi njengoba lena esenkingeni nje hayi angimphiwanga. Haleluya. Uzozumphiwe nje ngoba lozupha yena. Wena uNkulunkulu uJesu Kristu esesiphambanweni uthe mame bheka indodana yakho wena mfundi bheka umama wakho. Uthando uJesu Kristu asiphe lona uthando uJesu Kristu alongezile besivele sinalo nathi singabantwana bakaNkulunkulu simele ukuthatha lolu thando losiludlulisele kwabanye abantwana. Haleluya. Siludlulisele kwabanye abantu. Akulula-ke nje ukuthanda umuntu kodwa mthande noma engabengabukeki mthande noma engabengabhekeki. Haleluya. uJesu Kristu walimala bamlimaza wayengabukeki kodwa babemthanda enjalo. Haleluya. Noma ngabe uyambona komunye umzalwane wakho ukuthi akabukeki mthande. Haleluya. Uthando uJesu Kristu asipha lona ukuthi mame bheka indodana yakho, mfundi bheka umama wakho okusho ukubambana, okusho ukuzwana, okusho ukuzwelana, okusho noma bekunjani fanele sizwelane, sithandane, sibambane. So leso sikhathi leso indodana yami siphelezele umama yami sekhaya. Lathi ngokunjalo sabantwana bakaNkulunkulu masithandaneni, sizwane, sibambisane, inkosi yomsana imbusise. Amen.